Every week, dial *144*8# to recharge your MTN account with 10 rand airtime or more to stand a chance to win a share of prizes worth up to the value of 8 million rand. And don't forget to subscribe. Danko. Welcome to Ama Fans on TV. It's the MTN 8 semi-finals. Stellenbosch 1, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by Umso. Bo. Engingakusho kukodwa. Ah, Simzwena, simzwena, simzwena. Ngicela ukusibongela bandla iStellies ngokuthi sikwazi ukufinyelela kufinal. Yebo, baba wami. Ngibuhlungu kakhulu bandla nami nge-Sundowns. Bengiyithanda, ngiyifisela ukuthi ake iye futhi kufinal. Ukuze ke kubone ngoba ukube kufika i-Sundowns kufinal. Mhlambe beyizohlakazwa le coaching ephezulu. Manje bashaya kabashaya Sterling, akuzokwenzeka. I-Pirate kuphela ekwazi ukulungisa i-Sundowns. Hlakaza Sundowns. So manje ngiyayibongela ke iStellies, kodwa engifuna ukukusho nje kubona ukuthi sigcinile ukuwina, ngeke isakuwina ku-MTN. I-Sundowns. iStellies sigcine namhlanje. Sigcine namhlanje. Namhlanje ngeke siwine final. Kufinal angeke niswin. Sizodlala kodwa ngeke siwine. Lutho, baba wami. Abayilethela eThekwini ukuze bebone ukuthi idliwa kanjani ke. Yebo, baba wami. Ngoba uma beye Cape Town baphatha umuthi omubi uMabopha. ECape Town bafaka uMabopha, bafaka intelezi, abeze la eThekwini. Baba wami, kodwa Msobo, uzobashaya ngakhi ke mabathola? IStellies ngeke ngisishaya phezu kwamagoli amabili, over 2. Over 2. Yabona nje iStellies ngisihahela kabi, ngithi uJofu unamandla. Ngoba manje sibuke sifindi sishaye kabuhlungu, sashaya ama-champion kabili, babashaya ekhaya, baphinde babashaye nala ama-champions eligi. Hayi, abeze la Abase la. Bazoyithola. Wo. Msob, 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 before uhamba Msob, yini inkinga ye-Sundowns? Mfowethu, yabona engingakusho nje mfowethu, ku-Sundowns seyidinga imithandazo manje. I-Sundowns. Msob, ngicela uyithandazele. Ukuyithandaza sithi Bhala ngamehlo, bhala ngamehlo. Msob uyathandaza. Msob uyathandaza. Siyakhuleka Nkosi, sikhulekela leli sikhathi esikusona njengamanje esibuhlungu sokushaya kwe-Sundowns. uNkulunkulu onamandla uthe yonke into iney'khathi zayo, khona isikhathi sokuzalwa nesokufa. Njengamanje isikhathi esibuhlungu-ke sokushaya kwe-Sundowns. Buyisa Nkosi ukuwina nokuzethemba, baphelelwe yithemba abantu bakho, baphelelwe yithemba. Siyabonga egameni lenkosi. Amen. Thank you so much.